Sikhuleke kunina sibile namaphupho namhlanje amaphupho inofocus yethu ekumaphupho athinta imali. Asithinta elinye iphupho ngaphandle kwephupho elithinta imali. Amaphupho esobe siwabheka ngathinta imali. Hayi imali yamaphepha, imali ukuhlweza, imali yakwelinye izwe, kodwa sithinta nje okuyimali kumaphupho namuhla. Inhloso yokuletha iphupho, silethe interpretation, silethe ne-meaning yephupho. Ukwenza sure ukuthi umuntu uthi mesezwile ngephupho lelo abone ukuthi ilife yakhe ibheke kuphi iphupho liyasikhomba ukuthi no impilo imile noma iyahamba noma izohamba noma izokuma. So lokho kusekutheni uma sowazi ukwazi ukusukuma uthatha isinyathelo ukuthi uma ukuthi iphupho belisho ukuthi impilo izokuma usukume ke lingake impilo ukwazi ukulungisa saliqhubeka ihamba iya phambili. Uma kongukuthi futhi iphupho lelisho ukuthi impilo yakho njoba iyahamba kodwa izohamba kahle futhi uqhubeke futhi usithathe ngezo ukuthi wenze sure ukuthi ihamba kahle kakhulu. Iloko nje sikufunayo uma silethe nje amaphupho. Siqale la ngephupho sichaze uma ngathiwa umuntu uphupha ucosha imali, umuntu uphupha ke uthola imali. Iphupho leli ke elihle elipositive njengoba ke lichaza ukuthi kungenzeka ke ube umuntu onenhlanhla empilweni yokuthola izinto ezizokholela ekutheni ube nempumelelo. Kanti futhi leli phupho leli lingasho noma lingaba uphawu lokuthi impilo yakho izoya ithuthuke ibe ngcono ukuhamba kwesikhathi. So nawe uzobheka impilo yakho njengamanje ihamba kanjani kodwa ngenxa lephupho leli bese uthi hayi no ukhombisa izoba ne-progress ezoba khona. Kanti futhi kusho ukuthi uzokwazi ukuthi uqede imisebenzi noma imisebenzi oyibekele yona ukwazi ukuyiphothula nanoma ngathiwa kanti kunehibe kodwa uzokwazi ukuthi ukwazi ukuphothula uphinde futhi ube nempumelelo emsebenzini. Le nhlanhla le isho ukuthi ngisho impilo yakho uqobo izohamba kahle. Yabo uma ukuthi umuntu nje naye umuntu onayo ubudlelwane kungasho ukuthi kungenzeka uthuke usithola umuntu usho ukuyithole usithola umaqondana futhi nganqa yaleli phupho ke lokuyithola imali. Kodwa uma kwenzeka uphupha umuntu uphuphe ukukhokhela okuthile lokho ke kusho ukuthi ungasho ukuthi uzodibana ke ney'nkinga empilweni yakho. Lokho kusho ukuthi izinto zakho noma iy'nhlelo zakho nazo empilweni ngeke zihambe ngendlela wena okade uhlele ngayo ngenxa yokuthi uzobhekana ney'nkinga ezobe zisendleleni yakho noma ezizoma endleleni yakho. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi uyazi ukuthi lezi zinto vele azihambi kahle empilweni yakho. So lokho kuzobe likutshela vele izinto angeke zihambe kahle. So uqala kuyilungiselela ukuthi-ke uyilungiselele ukubhekana nesimo esingase sifike empilweni yakho sokungahambi kahle kwezinto. Ukulungiselela ukuthi ulungisa kanjani futhi going forward. Kanti uma uphupha ulahlekelwa imali, uphupha uluza imali, uma uphuphele iphupho leli usho ukuthi ngamanye amazwi uzobhekana ney'nkinga ey'thile empilweni. Uzoba ney'nkinga ezizoma endleleni yakho yempumelelo. Lokhu kusho ukuthi uzobhekana ney'nkinga nje empilweni ngokuhamba kwesikhathi. Futhi leli phupho leli lingasho ukuthi mhlawumbe i-career yakho noma empilweni yakho yangokoqobo personal life kuzoba ney'nkinga. So ubheka-ke ukuthi-ke mhlawumbe emsebenzini noma ebhizinisini lakho izinto zihamba kanjani, amathuba angahle abe nokuphazamiseka. Kodwa futhi uma uphupha ubala imali, asikhuluma ngomuntu ophupha-ke ibala imali. Uma kungenzeka ube nephupho la khona ubala imali, leli phupho leli lisho-ke okubi alilihle neze ngoba-ke la kusho ukuthi ngamanye amazwi angeke ukwazi ukuba namandla enele okubhekana ney'ndleko zempilo noma nezinto ofuna uzenze empilweni yakho. Uzophoqeka kakhulu futhi kusho ukuthi ngamanye amazwi awuzame ukuqaphela uphinde uzame nokubheka indlela ophatha ngayo imali ukuze u-avoid ukuphoqeka uma ubhekana empilweni. Kanti-ke futhi uma kungenzeka uliphuphe untshontsha imali, uma uyiphupha weba imali, leli phupho leli lisho ukuthi uzobhekana nobungozi obuthile obukufunayo noma kukhona okuthile okusina kokujeqeza. Lokhu kungasho ukuthi
ukujeqeza kungenzeka uthole kuzovela ngabantu abasondelene nempilo yakho, abantu abajwayele noma nje empilweni-ke in general. So qaphela-ke, iba mehlomane, ubheke ukuthi awuyibekini kwi-risk noma engozini yokuthi uthole ukuthi usenkingeni engahle ikwenze uyithole mhlawumbe usubhekana nobungozi. Elinye iphupho esilibhekayo, uma uyiphupha wonga imali, uphupha useva imali, uma uyiphuphe-ke unaleli phupho noma uyibone unaleli ephusheni uwumuntu owongayo noma oseva imali, kusho ukuthi ngamanye amazwi la inhlanhla isendleleni, inhlanhla yokuchuma, inhlanhla yokuphumelela, inhlanhla yokuma kahle empilweni isendleleni iyeza. Lokho kusho ukuthi uzokwazi ukuthi uyithole usukwazi ukuthi izinto ey'fana nebhizinisi kungenzeka ukwazi ukuqala ibhizinisi noma ngabe yini mhlawumbe ozama ukuyithinta ngezakho izandla, kungenzeka ichume ihambele kahle. Kodwa-ke sesithi-ke umuntu uyaphupha, uphupha udla imali, iphupha-ke leli lingajwayelekile, kodwa-ke lisho ukuthi uma kwenzeka uyiphuphe nje uthatha imali uyidla, lisho ukuthi-ke u-selfish, umuntu ogombela kwesakhe, umuntu ogodlayo, umuntu ongaphani, umuntu oncishanayo ngamanye amazwi. Awubheke ukuthi-ke isimo sempilo yakho sinjani, umuntu ovulelekile, umuntu ophanayo yini. Kanti-ke uma uphupha-ke imali eningi, uma uphupha kunemali eningi eyinsada impela, leli phupho leli lisho ukuthi impilo yakho ngahle ihambe kahle. Uphuphe nje ama-coins amaningi amahle, inhlanhla, kusho impilo yakho izohamba kahle kakhulu, uzokwazi noma uqala nje ibhizinisi konke kuhambele kahle, noma yini oyithintayo ingenzeka ikuhambele kahle. Kodwa-ke sikhuluma ngomuntu ophupha-ke imali yakwelinye izwe, imali yangaphandle. Uma uphuphe imali yangaphandle, lokho kusho ukuthi-ke uzolahlekelwa yisikhundla ebhizinisini lakho, nebhizinisi lakho lizobhekana nobungozi. Lokho kungaba ngenxa yokuthi-ke mhlawumbe indlela owenza ngayo izinto, mhlawumbe awufaki more effort ebhizinisini lakho noma ufake i-effort emsebenzini osuke usebenza khona. So kungenzeka ugcine usulahlekelwa-ke isikhundla emsebenzini, wehliswe kwi-position okade kuyona, noma empilweni ungakwazi ukuya phambili, kodwa lokhu kuzokwenzeka isikhashana, akusinto e-permanent, ngeke kuyinto e-permanent. Aphinde sikhulume ngomuntu ophupha ebala uhlweza, umuntu obala ama-coins. Le phupho leli lisho ukuthi umuntu ofreyile, umuntu ontekenteke, mhlawumbe ongathandi ukuchitha imali noma uku-overspenda noma ukuspenda. Liyasho nokuthi kungenzeka umuntu onqenayo uku-overspenda noma ukuspenda, umuntu oseva kakhulu, ongathini, oyigcinayo imali, akusiwo umuntu omane adedele kalula nje imali kangaka. Lokhu futhi-ke kungaba uphawu oluhle lokuthi uyakwazi ukuthi uwumuntu ozinakekelayo empilweni, futhi uzokwazi lisho lokuthi uzokwazi ukuthi uyibone iy'thelo zemizamo noma zemisebenzi yakho ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa nje ngokuphupha ama-coins nje, uphupha imali yokuhlweza, lokho futhi kungasho ukuthi ibhizinisi lakho lizophazamiseka. Uma ukuthi umuntu onebhizinisi, umuntu oneshishini, umuntu orana something, lokho kungasho ukuthi ibhizinisi lakho kungenzeka liphazamiseke. Lokho kungadalwa ngabantu osebenzisana nabo abangasebenzi mhlawumbe ngendlela efanele, futhi kungenzeka ukuthi nawe busuluze i-focus kulona ibhizinisi lokho. So lokhu kungalisha ukuphazamiseka. So uma-ke ukuthi umsebenzi wakho ubalulekile kuwe, zama ukuthi to put more effort, siyabesebenza, sinikele emsebenzini, izinto zizohamba kahle. Uma-ke uphupha uboleka imali, asikhuluma ngomuntu oboleka imali, uyayiphupha usephusheni kodwa uboleka imali. Le phupho leli lisho ukuthi abanye abantu abasondelene nawe banomuzwa ukuthi wena umuntu onotho, ongakwazi ukuthi wenze izinto ey'ngaphezu kwalezo zenzayo njengamanje. Futhi leli lisho ukuthi wena mhlawumbe uzibukela phansi, you underestimate, you underrate yourself. So awuyinikezi more credit ngezinto osuke uzenzayo, uzigcine usumuntu ongathi udepressed kwesinye isikhathi. So zama ukuthi usebenze kanzima ngoba kunabantu abakholelwa kuwe, kunabantu abakholelwa ukuthi wena ungenza izinto ezingcono nezinto ezinkulu unezozenza njengamanje. Asikhulume ngomuntu ophupha espenda imali yomunye umuntu, ngomuntu osuke oyiphupha esebenza imali yomunye umuntu, ngomuntu oyiphupha echitha imali yomunye umuntu ey'ntweni ethize. Lokhu kusho ukuthi uzoba umuntu ozokwenza into engekho emthethweni, into engahle ibangele-ke amazinyo ebushelelezi empilweni
kodwa-ke futhi ongayazi wena ongayiqaphelile. Le phupho leli limayelana nezinto ey'thinta-ke iy'mali, mhlawumbe iy'nhlelo nazo ey'thinta imali. So yenza sure ukuthi ayikho into ewumgunyathi, into engahambisani nemithetho oyenzayo, into ezokwenza ukuthi ugcine usungena ewena. Kanti futhi-ke la asikhulume ngomuntu ophupha ebukela imali, uphupha uyemukela imali. Le phupho leli uma kunomuntu uphupha nje bakupha imali, uphupha umukela imali ndawana thize, le phupho leli lihle kakhulu, lisho ukuthi umuntu ongahle ube nenjabulo, ube nejoy, ube ne-happiness empilweni yakho. Lisho ukuthi umuntu othanda ukuthi wabelane nabantu izinto nazo, umuntu ongayena ungoqo, umuntu ongagodli isandla, umuntu owabelanayo, kusuyena ugombela kwesakhe. Le phupho leli lisho ukuthi umuntu onama-good qualities, futhi nawe umuntu okwaziyo lo ukuthi umuntu onama-qualities. Qhubeka-ke wenze umsebenzi omuhle, qhubeka wenze uspread that positive energy wona wonke umuntu noma wherever you go. Asikhulume ngomuntu ophupha eshwabhanisa imali. Uma uphupha ushwabhanisa imali, noma uyidabuleza ama-pieces, lokho kusho ukuthi-ke kungenzeka ube umuntu ogcine bankrupt, kungenzeka ube umuntu ogcine engenamali, ube umuntu ozothi ukushayeka kakhulu empilweni, umuntu izinto engeke kahle financially. Asikhulume ngomuntu la othi mina ngiphupha ngitshala imali, ngiphupha ngenza investment. Iphupho leli uma uphupha u-invest imali, uphupha utshala imali, kusho ukuthi kuzoba-ke nokungezeka komuntu noma kwelunga emndenini. Kusho ukuthi kungenzeka uzoshada futhi, or uma ukuthi usumuntu oshadile, kungenzeka libe nomntwana osendleleni. Iphupho leli lihle kakhulu ofuna kulijabulela. Uma ungenzeka ube umuntu ophuphayo noma kunomuntu ophupha ephisana ngemali, donate. Leli phupho leli lisho ukuthi umuntu okhululekile empilweni, umuntu ongena stress, umuntu ongena inkinga, futhi izinto zakho zihamba ngendlela ofisa ngayo, awunawo mawara, awukhathazekanga ngalutho. Futhi lesi sikhathi esihle sokuthi ukwazi ukurelaxa, uyihambele, uyikhiphe, futhi isikhathi esihle sokuthi-ke into ongayiqala manje ingaba impumelelo. Asikhulume ngomuntu ophupha ecosha imali phansi. Lokhu kusho ukuthi uzoba ney'nkinga ey'ncanyana empilweni, futhi kodwa uzokwazi ukuthola-ke iy'xazululo. Iphupho leli lisho uzokwazi ukuxazulula lezi zinto ozobhekana nazo, futhi iy'nkinga lizobe zimayelana nempilo yomndeni. Futhi uma-ke le mali uyithole ngaphakathi endlini, yabo, kusho ukuthi iy'nkinga ezimayelana nomndeni kodwa zizokwazi ukulungisela. Kodwa uma le mali uyithole endlini yomngani wakho, kusho ukuthi kungenzeka nibe nengxabano noma nenkulumo mpikiswano nalowo mngani wakho loyo. Kanti uma uphupha-ke uwina ilotho, uma uwina ilotho lisho ukuthi kunento ozoyithola ngawe obungayazi. Kungenzeka kube into embi kodwa ongeke futhi uyiqhenye ngayo, mhlawumbe izoba indlela owenza ngayo izinto kulesi sikhathi lesi esizayo. So qaphela ukabe nomuntu ozomgqoba amakhona ngoba lokho kuzovela mhlawumbe udalele ingxabano phakathi kwakho nalowo muntu loyo. Kanti uma uphupha-ke unemali eningi, isamba semali, kusho ukuthi umuntu noma kuchaza ukuthi umuntu onenhlanhla empilweni, futhi umuntu o-ambitious, uyayi-go-getter, umuntu ophuphayo, uphupho, futhi umuntu olandela amaphupho akhe, futhi umuntu owenza sure ukuthi ayikho into ema endleleni yakhe. Asiwabekela amaphupho. Nina bendlondlo enophatha ekhanda, ngiyanibonga ukuthi nihlezi ningxenye. Niqhubeke nisubscribe, niqhubeke nikhomente, niqhubeke nilandele i-channel, nitshele nabanye abantu enifisela kona uNkulunkulu engathi nisize nisikelele. Ngiyabonga.